Siyakhuleka kwizwe lonke South Africa. Afrika yonkana ngayinduku la engiyithandayo mina le nduku le ibizwa umkhwangu. Yeah. Umkhwangu kumuthi obovu uyangena. Angithi umuntu uqala ngomuthi obovu before angene kwekhamba. So umuthi obovu ufana nabongwavuma, umkhwangu okwazi ukuthi ushiye la. Umkhwangu uma wembethwe isilwane, umuntu onesilwane awukwazi ukuyishiya kuleyo ntelezo oyenzayo yokuxoshana isilwane. Umkhwangu okwazi ukugeza ngawo ngisho emfuleni ohambayo makuthiwa uney'nkinga emfuleni ohambayo uhlanganise nomnqandane hambe uyogeza laphaya, okanye wembethwe idlozi elingcolile, umkhwango wogeza ngawo. Makaya umkhwango ungachaza kushona ilanga uyathatha ubhema umkhwango mophathwa ikhanda elingapheli. Umuntu mhlawumbe ostruglishayo ukuhlola inkinga yabantu mhlawumbe okade uprofetha kanye kokunye akuveli ngendlela. Umkhwango uyawuthatha ubheme isilwane esihlala nawe. Umkhwango uyakwazi ukuthi ugqume ngawo, ugcabe ngawo kwintelezi efakwa omayini ompika ayiboni. Uyawufaka umkhwango lapho okuchelana igceke yokuxosha isilwane. Umkhwango uyawuphuza ngisho ukuwuphuza uma unomzimba omubi uyachatha nokuchatha, uyakwazi ngisho ukugeza idlozi elinobumnyama. Umkhwango kahle kahle umkhwango nje wenza izinto ey'ningi uma ngathiwa sichaza ngomkhwango uwodwa. Nalo unyenye Bese siphathe unyenye awutsheniswe nxasane ngonyenye. Unyenye lolu liba negaqa ey'ncane ukumila kwalo uma ulibuka engathi zi-orange akanye ezibomvu. Igaqa lezi zilingana ezomtsinsi uma kuthiwa uyakwazi ukubheka. So ngenzela ukuthi indlela ozowubuka ngayo ube yisihlahlana nje bese libe nale gaqa ey'ncane. Unyenye licishe lifane nobani? Nomnqandane ukusebenza kwalo because iy'nduku lezi zazikade magaye uyihloma ngisho emakhoneni omuzi for izulu uma kuthiwa ufuna izulu lingangeni noma ushise. Unyenye okade ulithatha ulishise libe insizi bese uligqule nje ulithi bese ulithathe ulifake phi? Esilondeni esingafuni ukuphela. Kushuthi ungathoba ngawo noma ufake esilondeni noma ufake kuleyo mbiza yakho yani yomzimba omuba kanye wey'londa kanye yamalumba kanye umeqo. Bese futhi unyenye liyangena kulabantu abalala emini, uthole ukuthi umuntu unenkinga yokwezela emini. Uthatha unyenye ugqume ngalo linomkhwangu, nangu umkhwangu. Thatha unyenye ulihlanganise nomkhwangu ugqume ngalo ugeze ngalo amalanga awu-7 uma unenkinga yokulala emini. Phinde unyenye magaye lingene kulabantu abanenkinga yani yesifuba okanye i-asthma. Lapho sesilifaka nedumbe lani izondi lentaba. Eyi sayichaza ungabatsheni konke. Unyenye magaye sibethela ngalo. Yabo uma ushaya induku zokubethela awazi unyenye ukulishiya. Ngoba manje kumele kuhlenge yonke leyanto leya ekuwukuthi ithunyelwa kulowo muzi noma ngabe umdliwa noma ngabe isipoki noma ngabe idlozi elavusa ukuthi aliyo athekha kulowo muzi. Unyenye liyakwazi ukuyinqanda leyo nto noma khona umuntu othumela izulu noma ngabe khona iy'lwane noma khona lowo mthakathi. Umuthi wempi zihlala la zonke izinto ezimbi ey'thunyelwe umthakathi noma ngabe wakho umuthi wempi unyenye awukwazi ukuthi ungalishiya lapho kulowo muthi wempi ongabe into ezikunyonyobelayo nje ngoba kuthiwa unyenye. Ngisho emabhandeni ngisho kwamabhande wezitha walifaka esibayeni, ufuna ukwenza izinto ezogada imfuyo yakho uyalifaka. Ufuna ukucupha amathuna, ufuna ukuqinisa amathuna, lo muthi awukwazi ukuthi uwushiye because khona abantu uthola ukuthi baganga ngenhlabathi zamathuna. So lo muthi lo kuyikhonkwane lezi ey'fakwayo emathuneni emacile emakhoneni.
uyangena lo muthi kuze lothi yontshontsha inhlabathi yamathuna livuke idlozi limshaye. Eyi ngeke. Kuningi nje singakuchaza ngalo muthi. Lo muthi uyawubhema, ucishe ufane nomkhwango zonke ngicabanga ukuthi angiyibambe la. Kodwa nje kumuthi ngisho wamalumbo uyangena ilaba nenkinga yani yemizwa lo muthi lo uyawufaka unyenye lo. Ufuna unemimoya yabantu abadala uhlusha umuntu ongasekho uthatha lo muthi njengasike emfuleni nje uzogeza emfuleni ohambayo uzohlambulula lo muntu ukuthi namhlanje ngizokuxosha lo muthi uyakwazi ngisho ukolahla ngawo isilwane akanye umuntu okwembethe ekuningi esingachaza lo muntu ngicela mhlawumbe sibambe la wena mkhaya. Amen. Asibayele. Uma ufuna ukucupha ngisho umuntu okuhluphayo isitha lo muthi lo uyakwazi ukucupha ngawo wena ushaya inhlanga la emzimbeni kuwena nogadlayo Phindela kuyena. zonda sibambeni.